Umhlongo uchaze kabanzi ukuthi yini le emenze wasukuma phansi wazolekelela kulesikhungo sengqondo. Thola ukuthi lana abantu abanenkinga ngokwengqondo banenkinga enkulu ukuthi isikhungo sabo sengcupheni sokuthi singakwazi ukuthi siqhubeke nokuthi sinikeze iservice ekade siyinikeza ngenxa yokuthi abantu kade benikela abaningi osomabhizinisi bashayekile beshaye COVID ngalo ndlela basakwazi ukuthi baqhubeke nokuthi babanikeze ama-donation ekade beqhubeke nokubanikeza wona. Ngokubona lezi ngqinamba ezibhekene nalesikhungo Umhlongo besenza izaba welekelela la engelekelela khona. Ngengabona ukuthi angifike-ke nami lana kulesikhungo ngiphonsa okuncanyana ephaketheni lami noma ngingenalo ukuthi kodwa ngengathi angikushiye okuncanyana ngoba ngeke sikwazi ukubukela abantu bebhuqabhuqa indlala bebhuqabhuqa izifo sikhona. Isikhulu esiphezulu kulesikhungo uLungisani Mthiyane sithi selokhu kwafika ubhubhane lwesifo iCovid-19 ziningi izingqinamba ezibhekene nalesikhungo. Umthiyane uthi lukhona uxhaso abalitholayo oluvela kuhulumeni kodwa uthi alwenele. Ama challenges sibe nawo maningi. I-COVID has hit us, which kodwa ke engicabanga ukuthi wonke umuntu ukhala ngayo, kodwa it's not only that, kodwa ama resources nje ukuthi sikwazi ukufinyelela kuyo yonke imphakathi nanokuthi uhulumeni especially uDepartment of Health no Department of Social Development okuyibona abasixhasayo ukuthi benyuse imali ngoba it's not enough at all imali esitholayo ekutheni sikwazi ukuthi senza ama operation proper la kulabantu esisebenza nabo. Zicela emakhulwini amahlanu iziguli esigcinwe kulesikhungo sabangaphilile kahle engqondweni kanti zonke lezi ziguli zidinga ukunakekelwa okukhethekile. Umnyango wezempilo esifundazweni uqinisekisile ukuthi lukhona usizo olutholwa yilesikhungo. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC.